Siyabingelela kuwena mbukeli osekhaya, sithi sawubona kulesihlanu, sawubona khasimende lethu. Kusileke manje sila kule ngqayizivele yohlelo lesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Ziyahola ke namhlanje eyishaya i-fortnight, ziyayibamba iy'nsizwa zasemayini kanye nalezo-ke ey'sebenza ey'nkontilekeni. Uyabona nje ezinye ziyaxoxa ukuthi uyabona nje uma ngiphuma la ngiyoke ngidlule lapha kwaThembi, ngithi kwasethumbu ngishaye nethu lapha kwamamzodwa bese-ke ngibheke endlini. Omunye njalo uyabala ukuthi we konje kwamamphindi inkweleti ya-6 yonke bebelokhu benginika phakathi nenyanga, manje sekumele ngizame indlela yokuthi ngibadoje. He, akudlalwa phela kwamamphindi. Uyabona nje babekubona udlula bebona ukuthi hayi ngathi usuthe ukushaya 2 3 nyana, hawu bavele bakubhale phansi bathi uthathile. Uzobaphikisa kanjani makhulu ngoba vele uzobe ungasakhumbuli. Sabona-ke mbukela, igama lami nguNoxolo wakwamwali, uMantshingo ongacoshi, ihlangana nemhlophe qwa, intokazi yale ondini ngazesishaya umthetho sesifundazwe esidala. Sikubingelele, sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Mani bame ngazibini kuwe Mamtshali. Bukeli, masibulise kwindawo ngendawo, kumakhaya ngamakhaya. Siqala kaloku ngamabhodwe, nditsho khona kaloku emampondweni, singene naseNqadu, eBumbane, kwaNongoma nakwamanye ke endingawakhankanyanga. Namhlanje ke sithi uLwesihlanu makafane nomnye, senze oko sidime ngakho, kwaye ke kube khona intwana yespice, sinonge nge-performances. Sixela kaloku mbukeli iimvumi ezifana noCurrency Fitino, Fiesta Black. Kanti ke xa sijonga kuvimba wethu nangamanqaku ongathi uwalindele, Oscar Mabuyane uthi yinto engantlanga yikonke konke ukunyuka kwamanani entswelangqesho kolawulo lwakhe. Kanti kwelinye icala i-ANC izolo ibambe inkomfa noonondaba, ishukuxa ke imo yokulungela kwayo ukubamba iMayihlome Rally eThekwini. Kuninzi ke mbukeli esikuphathele kona nakulena iyure. Qiniseka mbukeli awugungqe ogqushalazi, xelela umeza, xelela umeza, kube mnandi ekhaya. Ndimla ke uNonkanyezi, le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Ndingumadlongothi uMazipho uMamshukuma uMazondwa ngezakhe, ncamagushe kaloku kwizihlwele zonke ezindingqongileyo. Ndisithi makube chosi kubele, udede ubumnyama kuvele ukhanya. Masijonge mbukeli eziphala phambili kule yure. Zolo ishukuxa imo yokulungela kwayo ukubamba iMayihlome Rally eThekwini. Idubedube ngesikhathi undunankulu wesifundazwe i-Eastern Cape ethula inkulumo abeyibhekise ebantwini abahlala esifundazweni izolo. I think if we're going to stay at the top of Africa, we have to continuously qualify for major tournaments. Ukapteni yeBanyana Banyana uJermaine Seoposinwe uthi kubalulekile liqela lizibekele indawo kwiitumente ezinkulu ukuze lihlale lisenkcochoyini kweli lizwekazi iAfrika. I-ANC izolo ibambe inkomfa noonondaba, ishukuxa imo yokulungela kwayo ukubamba iMayihlome Rally eThekwini nengqamane nomqulu wayo wezimbiso ezakube siseMoses Mabhida Stadium kulo Mgqibelo siya kuwo. Unobhala jikelele we-ANC nesigqeba sakhe uxinenise ukuba umgaqonkqubo we-ANC wokuthunyelwa kwamaqabane ezikhundleni zikarhulumente umele inguqu nobunye. Usekela nobhala we-ANC uNomvula Mokonyane uvakalise ngelithi ibala iMoses Mabhida elinomthamo wabantu abayi-75,000 nekuza kubanjelwa kulo iMayihlome Rally ye-ANC kulo Mgqibelo uzayo nengqamene nomqulu wezithembiso liqinisekisiwe ngemigqaliselo yolawulo lwentlekele nanjengoko ingumbhono omxesibe uza kuxhasa lo mhlangano. Kukwaqinisekiswe ngelithi ngenxa yesimo sezulu kucwangciswe ukuba umongameli akhwele eqongeni ingadlulanga intsimbi ye-11 yakusasa, yaye kuza kubhiyozwa ukubonakalisa ukulungela uqobiswano lonyulo oluzayo. Because of the weather conditions, we want the president to speak not later than 11 o'clock. There will be various programs that will take place here in a form of a celebratory but also a demonstration of ready to go to battle. Ukanti unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula ubalule ukuba i-DA iyawulwa umgaqo-nkqubo omelwe yi-ANC wenguqu eyiqinisekisileyo kwiminyaka engama-30 edlulileyo yenkululeko nothe wabeka abantsundu kwizihlalo zolawulo. DA is opposed to affirmative action. What we have done in the past 30 years to affirm black people into critical position of state power and even to society in general, including women, blacks, and affirm them into positions, they are opposed to that. OkaMbalula woleke ngelithi iANC ithe gqolo namanyathelo wokukhuthaza umanyano kwiyantlukwano yeli. We believe in this vision of a united South Africa. Unity of our people is sacrosanct. Unity in diversity is what we embrace. We are not a black African party. OkaMbalula ukwagxininise amazwi kamongameli malunga nonqontsonqa wotyalo lwamaqabane ezikhundleni zikarhulumente ngelithi awunakugxekwa nanjengoko inxalenye yenkululeko kweli, nangona nje bevuma ukuba zibe khona iimpazamo kumanyathelo anxulumene nayo, yaye xa kungoku i-ANC ibethelele ukuba kungabikho nalinye ilungu elibekwa esihlalweni lingafanelekanga. Ndim lo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kulindeleke ukuthi kumiswe ngaphandle kwenkokhelo amalungu amabili e-EFF ePhalamende kwezokwethwasa njengesijeziso sokuphazamisa umengameli uCyril Ramaphosa ngesikhathi ephendula imibuzo yamalungu ePhalamende ngoNcwaba ka-2022. Le komiti yamagunya namaqithiqithi epalamente imfumene engenatyala uVeronica Mente nokwangomnye wamalungu amele umbutho we-EFF epalamente nobebekwe amatyala afanayo nesi sibini sifunyenwe sinetyala. Ilungu lesine le-EFF uDumsani Mthenjane naye owayebekwe kwa ezi zityholo wazibeka phantsi intambo ukuba lilungu lepalamente. Le komiti ithathe isigqibo sokusa isindululo kwindlu yowiso-mthetho sokuba ilungu le-ANC kwipalamente yaseMpumalanga uMosebenzi Zwane ahlawuliswe isohlwayo sesiqingatha somvuzo wakhe sale nyanga izayo. UZwane unikwe umyalelo wokuba angenise incwadi yokucela itarhu ungekafiki umhla wama-28 kule nyanga izayo. Le ndedeba yakwaZwane yafunyanwa inetyala lokudelela indlu yowiso-mthetho ngokuphanza ukuzisa incwadi yokucela uxolo amatyala amabini kwindlu yowiso-mthetho nyakenye. Eli tarhu kufuneka licelele lokaZwane lingqamene nokuphanza kwakhe ukudandalazisa kwipalamente ngamaqithiqithi awathi wawazuza kusapho lakwaGupta. Inkulubaphathiswa yephondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane uchaze ukwenyuka kwamanani entswelangqesho eMpuma Koloni njengeshwangusha kumsebenzi owenziwe phantsi kolawulo lwakhe. Mabuyane besenza intetho ngobume bephondo yolawulo lwesithandathu eMonti yeMpuma Koloni. Iinkcukacha manani ngezabasebenzi ezikhutshwe liziko lenkcukacha manani zibonise ukuba iphondo leMpuma Koloni lilahlekelwe zizithuba zempangelo ezingaphaya kwe-100,000 phakathi kuka-Okthobha noDisemba nyakanye. Indlala iyagquba kuninzi loluntu lwaseMpuma Koloni. Uqoqosho olungakhuliyo ludodobalisa uphuhliso kweli phondo. Izinga lentswelangqesho lime kumyinge wama-40. Nangona kunjalo, uMabuyane uthi izinga lentswelangqesho liya lisehla ukusukela ngo-2020 uzokutsho kwikota yesithathu ka-2023. Ngumnqweno wethu ukuba wonke umntu ofuna umsebenzi awufumane. Ngumnqweno wethu into okokuba sinqande i-brain drain. Abantu xa bemka, ingakumbi bengabantu abatsha with qualifications besiya kumanye amaphondo, isishiya loo nto silambatha ngakumbi ukuqinisekisa uba siyakwazi ukukhulisa ezoqoqosho. Yiyo le nto sikwiphulo lokufuna abatyali zimali bazotyala imali in our province. Umbutho we-ANC ephondweni uthi urhulumente uzenzile iinzame zokuphucula ubomi babantu beli phondo. Siyavuya kakhulu ngale ngxelo kaPremier. Uthele kakhulu about i-relationship esiyenzayo kwakunye namazwe angaphandle, ingakumbi to attract investment to our province. So siyavuya kakhulu about le progress esinikileyo. Siqinisekile ngokuba apha uburhulumente balapha eMpuma Koloni kwiminyaka engama-30 edluleyo yakhile kakuhle ifoundation ye-prosperity and progress. Kanti intetho kaMabuyane iye yaphazamiseka. It seems like you were removed out of the precinct without warning. There was nothing. She suspended the rules. Literally, after she has read the paper, she suspended the rules. She didn't even warn us. She didn't even quote the rule. Just send the dogs. to eat and bite us. Imibutho yezopolitiko ithi intetho kaMabuyane ibenganikisi mdla de yabetha ngoyaba imiba echaphazela eli phondo. He hasn't kept up to his promises he's made in previous SOPAs. If you want to analyze something, you can't just look at it one speech. You must see what he's promised over the last 5 years. Xa ujonge imeko yephondo ukusukela kwi-infrastructure development, ekuziseni kwabatyalizimali, ukuya ekukhuleni kobomi noko kusingqongileyo, fetile lo rhulumente. Ngokokutsho kwabo bayatsho bathi imizamo bayenzile, kodwa xa sithetha into zenyani akukho mzamo ubonakalayo. Uthetha ngee-road ezi-10-10, thina sifuna kulungiseke ii-potholes ezi sihamba kuzo. Asinayo imali othenga amaviri every day. Usomlomo wendlu yowiso-mthetho yephondo uHelen Sauls August uthi ulindele ikomiti ejongene nokuziphatha kwamalungu ale ndlu ukuba inike ingxelo ngamanyathelo eza kuwathatha ngendlela yokuziphatha kwamalungu e-EFF. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMonti. Umengameli uCyril Ramaphosa unxuse abaholi bendabuko ukuthi basebenze ngokubambisana nohulumeni ukunqanda ukushona kwabakhwetha abasuke beyosokwa entabeni. Umengameli Ramaphosa ukusho lokhu ngesikhathi kuvulwa ngokusemthethweni indlu yobuholi bendabuko ePhalamende. Iinkokheli zomthonyama bezivathe isinxibo sesintu ziyokuzimasa umsitho wokuvulwa kwendlu yenkokheli zemveli kwisakhiwo sebhunga lamaphondo. Kwintetho yakhe umongameli Cyril Ramaphosa ubongoze kwakhona ezinkokheli zemveli kuba zibe phambili kwinzame zokuphelisa ukusweleka kwabakhwetha ngexesha lolwaluko. OkaRamaphosa uthi akwamkelekanga kwaphela ukuba minyaka le abantu abatsha basenekamva eliqaqambileyo baphulukane nobomi babo ngale ndlela. This is a practice that you as traditional leaders need to take hold of and make sure that our young boys go to initiation as they must, alive, and they come out alive. Umongameli Ramaphosa ugxeke kabukhali ukubulawa kwenkokheli zomthonyama ingakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Our law enforcement agencies have been directed to be hard at work to ensure that those responsible for this heinous act are brought to book. OkaRamaphosa ukwasebenzisa elithuba ukukhumbula owasungula iqela le-IFP ongasekhoyo uNkosi Mangosuthu Buthelezi nokhothame kulo nyaka uphelileyo. Umntwana wakwaPhindangene was always seated here on these very benches at the annual opening of this house. We always would look forward to his participation in the debate and, more importantly, to his unbelievable eloquence. Umongameli Cyril Ramaphosa ukwabongoza iinkokheli zemveli kuba ziqinisekise ukuba onke amaqela ezopolitiko agaya inkxaso ngokukhululekileyo kwiingingqi zabo nanjengoko kulungiselelwa unyulo lukazwelonke ngoMeyi. Ukuxhobisa ibutho elilwa imigulukudu ngokuqesha amanye amapolisa zezinye zezicwangciso zamapolisa eNtshona Koloni ukuqubisana nobundlobongela obuqatseleyo kweli phondo. Izikhululo zamapolisa kuquka Emfuleni, eGugulethu, eNyanga naseKhayelitsha zezinye eziphambili ngeziganeko zokubulala. Uhlolo lwephondo lubonise umyinge ka-8.6% wokwenyuka kwezinga lokubulawa kwabantu, kumyinge ka-37.6% weenzame zokubulala noka-14.3% wokunyuka kwezihlandlo zemigilamkhuba. Amapolisa athi ulwaphulomthetho lwenyuke ngo-5.6% yaye iziganeko zongezeleke ngo-1,770 xa kuthelekiswa nelixa lonyaka ophelileyo. Kananjalo iinkcukacha zibonakalisa ukuba imipu zizixhobo ezivamileyo kwizikrelemnqa noonqevu ababulalayo, ilandelwa ziimela nezixhobo ezibukhali. We are receiving additional 100 members of the lockdown 3 from other provinces, which is with the assistance of the National Commissioner, who is bringing those people down there to be underway. And we've added 40 odd of members to anti-gang will be starting on Monday, and also appointing a commander of the anti-gang unit. Ukanti ubambiswano nearhente zonyanzeliso mthetho zihlanganiswa nobuxhakaxhaka belixesha obumayela nezobuntlola kwezobupolisa kuthatyathelwa ingqalelo. We're using the CCTV cameras, we're using the drone policing, we're using many other ways of ensuring that we can also observe with the assistance of the city, we've got capability to say there's something. Abasemagunyeni eNtshona Koloni bathi ngokwanda kwabahlali abakwantsasana basilela mpela kwizixhobo. Ukwabiwa kwezihlalo zasebupoliseni kuza kuqhubeka ukuqinisekisa nolwandiso lwezixhobo ukunqamla ukuqatsela kolwaphulomthetho. We will take that fight up again at a national level. We need those resources coming in. But in the meantime, we must make sure that we can come in with the other resources that we have. Kuvakaliswe ukuba amatyala oxhatshazo ngokwesondo ahla ngomyinge ka-4.9% ngeli xesha. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Umengameli weqembu elibusayo i-African National Congress uCyril Ramaphosa uzokwethula umqulu wezethembiso zokhetho zeqembu lakhe enkundleni iMoses Mabhida eThekwini kusasa. Njengoba nje sinyukile isibalo sabangasebenzi safinyelela ku-32.1% nohlelo lokucisha kongugesi liqhubeka, kulindeleke ukuthi asebenzise leli thuba ke ukubuyisa ukwethenjwa kweqembu lakhe. Inhloso ukuqinisekisa phela ukuthi i-ANC inqoba ngaphezulu kuka-50% emva kokhetho likazwelonke oluzoba mhla zingama-29 kuNhlaba. Ukubheka ke kabanzi lolu daba sixhumana ngohlelo lweZoom nodokotela uSakhile Hadebe wenyuvesi yalapha ya KwaZulu-Natal. Dr Hadebe, asikubingelele ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Ngibingelele noxolo kanjalo nabaphulaphuli emakhaya. Dr Hadebe, kuzohlangana iminyaka engama-30 i-ANC yathatha intambo zombuso. Kukhona yini okusha uRamaphosa azokutshela umphakathi nokuthi nje ke imapha amasu angawasebenzisa ukuqomisa abavoti? Ngicabanga ukuthi akukho okutheni okusha esingakulindela kwintetho yami ngameli we-ANC umnumzane uRamaphosa. Into eyenza kuba ngisho njalo ingoba naye uqobo lwakhe ukukhombisile lokho ukuthi kulesikhathi seminyaka esi-ofisini kwi-fifth administration akukho okungcono esikubonile. Kunaloko uma sikhumbula engena e-ofisini kwakunamathemba amaningi nge-New Dawn, kodwa manje isimo service delivery sikhombisa kuba worse than iminyaka leyana ekuthiwa ama-wasted years. Engicabanga ukuthi-ke manje naye usekubonile lokho, yingakho ekhombisile uma ubuka izintetho zakhe zokugcina ezimbili ezifaka phakathi January 8 statement nakanjalo nangesikhathi elapha eParliament kwisona, akasakhulumi ngale minyaka emihlanu edlule yakhe manje ngoba usebonile ukuthi akuhambanga kahle. Usehamba hamba afuna ukulanda imuva kuMandela eminyakeni engama-30. Lokho kuyizinkomba zokuthi usehambe ecosha lapha nalaphaya lokhu okuhle nokupositive okubonakala ekwenzela umphakathi inhlangano yakhe ebusayo. Ngicabanga ukuthi kodwa-ke usenalo ithuba lokuthi noma abantu bazi bethi ithembiso zihlezi ziqhamuka zingafezeki, ezemisebenzi eminingi ngaphezulu kwemiliyoni ayithembisile konke akuqhamuki, kodwa-ke usenalo ithuba futhi lokuthi azithathe akhulume nabo abantu bazobe begcwele eMabhida nabantu azobe bebuka besemakhaya. Usenalo ithuba lokugcina ukuthi akhulume nabo umlomo ngomlomo, ngoba akanakuthembela kakhulukazi futhi kumavolontiya, ngoba uma beshaya uTotu Don abanayo i-training elinganayo bonke noma amava ukuthi bakwazi ukuthi umcimbi waTotu Don nezithembiso bakwazi ukuthi bakuphathe ngendlela. Ithuba lakhe lokugcina-ke leli mengicabanga lona ongumongameli we-ANC ukuthi achaze abantu ukuthi kungani kufanele kuvotelwe i-ANC. Sizokukhumbula ukuthi okhethweni lokugcina lohulumeni basemakhaya into we-ANC oyihambisa phambili ohambisa ukuthi babethi siyavuma sonile, sicela uxolo, yini esingayenza kangcono. Baphinde batshelwe phelile-ke iminyaka manje cishe bemithathu emva lelo khetho, kodwa akukho kuba ngcono. Njengoba vele ukhuluma ukuthi ena eyinkulumweni zakhe nje-ke ezakamuva ugxila kakhulu-ke odabeni esikhathini esikude, akhulume ngo-1994 mhlawumbe ubona ukuthi nalaphaya eMoses Mabhida uzobe esathatha khona ku-1994 esasebenzisa leso sikhathi, ngoba siyazi ukuthi leso kwakuyisikhathi lapho i-ANC yayisibani sethemba. Impela ngicabanga ilapho futhi azokwenza namanje, uzofuna ukukhuluma ngesikhathi soMandela, afuna ukukhuluma ngabaholi be-ANC bafana nabo bakuMandela babuThambo. Ngeke azangene kakhulu ezintweni zakhe zasehulumenteni, nje kwazise ukuthi sibinhlangano ebusayo. Uzofuna ukuchaza ukuthi namhlanje sigubha iminyaka engama-30 ingenxa yenkululeko esayinikwa i-ANC. Angimboni ekhuluma ngokuthi ngoba izolo senza ukuthi kusasa sizokwenza ukuthi, ngoba recently akukho ngempela okutheni ungakubiza ukuthi uKhongolose uyisibani njengoba usho nje. Yingakho futhi kuhambe sibone izinhlangano zibaningi leziqhamuka emaceleni, ngoba liya abantu beya ngokuphelelwa yithemba enhlanganweni ebusayo uKhongolose. Uma kungathiwa ke wena njengodokotela nje uSakhile Hadebe ungumeluleki we-African National Congress noma ke kaRamaphosa, ubungabacebisa ukuthi benze kanjani ukuze ngempela bethenjwe umphakathi? Abantu bafuna ukuzwa ini? Ngicabanga ukuthi kunzima for inhlangano uma uwena osihlalweni inhlangano ebusayo ukuthi uthembise abantu ukuthi yini ozoyenza. Kuba nzima kakhulu ngoba umbuzo wokuqala uthi athi ungakwenza ingane pho sonke lesikhathi. Kunzima kakhulu, akufani nenhlangano esuke ikhankasa ingaphandle. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kufuna babe ukukhetha amabala, bayeke ukukhuluma izinto ezikude nabo, bakhulume ngokuthethwa kwemisebenzi emakhaya ekuhlaleni, bakhulume ngento ezikwaziyo ukwenzeka, bagxile kakhulu entweni ezifana nokuxhaswa kwemfundo ephakeme, imfundo emazingeni aphansi, ukudla kwengane, nutrition. Bagxile kulokhu okwenzakalayo, bayeke ukukhuluma into ezikude, bayeke ukukhuluma ngokuphela kwe-shedding, into engekho, ngoba namhlanje ukhuluma ukuthi iyaphela, kusasa u-stage 6. So basuke ezintweni ezikude, bakhulume ngezinto ezipractical nakulezi ezingenzeka noma ezenzakalayo. Dr. Hadebe, ukhetho ke kulonyaka lizoshuba ngenxa yokuthi phela amanye amaqembu ke ayibona enethuba lokugudluza ke iANC. Engabe kule nkulumo uRamaphosa uzokhombisa ukuvula izandla ukuthi bangabusa neqembu elihambisana nemigomo yeANC? Ngicabanga ukuthi noma kuzobe kuwukhetho olunzima kakhulu lolu, kodwa angicabangi ukuthi sifuna si-undermine i-machinery ye-ANC ukugaya ivoti. I-ANC ine-machinery strong kakhulu ekugayeni ivoti. It's a pity ukuthi abakwazi ukuyisebenzisa for i-service delivery. Ngiyacabanga ukuthi kuse-early kakhulu ukuthi asheshe anikezele, asheshe avule izandla athi uzoba defeated noma uzoshola ngaphansi kuka 50%. Ngicabanga ukuthi kusafonela nje azilwele. Inhlangano ebusayo inawo wonke ama-resources, siyakwazi lokho, and they are known even nangokusebenzisa ama-state resources for campaigning. So kusanethuba eliningi kakhulu ukuthi bazilwele. Angicabangi ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi banikezele njengamanje. Lokho kufuna noma benako behind closed doors ukuthi uma kuthiwa akulungi, nazi izinto, nampa abantu esingasebenza nabo. But okwamanje angicabangi ukuthi funa basheshe banikezele, bavulele izandla ngaleyo ndlela. Kusafuna inhlangano ebusayo. Dokotela, kungani ANC ke ikhethe uzokwethula umqulu wayo wezethembiso zokhetho esifundazweni KwaZulu Natal? Ngicabanga ukuthi ukhetho olwedlule kakhulukazi lolu masipala kanjalo nama by elections akhona akhombisile ukwehla kakhulu enhlanganweni ebusayo, hayi kancane, ngendlela ethusayo. Manje ke lokhu kwenza ukuthi zonke izinhlangano zibone engathi zingayiwina lesifundazwe, nalezi ezazi ukuthi asinakusuwina kodwa zinako ukuthi zingayisusa inhlangano ebusayo emandleni. Nayo ke izama ukuzozivikela ke manje nayo, ngoba iyabona angenile amanzi endlini. Ekuqaleni besazi ukuthi iNkatha Freedom Party imandla kakhulu ngaphesheya koThukela, kodwa mumva nje eZululand, muva nje siyibonile even kumasipala omkhulu njengeTheku ingenisa ngamandla i-ANC, iphelelwa ngamandla nasendaweni efana naseMngeni kuHowick kuze kubusa i-DA. So lokho kukhombisile ukuthi yehlile inxaso. Manje ke uNdlunkulu we-ANC Luthuli House ngiyacabanga nawe uthathe isinqumo sokuthi uze uzoyivikela le province ekubeni ingathathwa noma ingahlwithwa amaqembu aphikisayo. Ngokubona kwakho Dr. Hadebe, mhlawumbe banalo phinde futhi. Yebo, sorry, ungaqhubeka Dr. Hadebe. Okunye futhi anguthi kufake kakhulu ingcindezi ngaphezulu kwakho konke lokho, noma Incwadi ivele ikhona, nokuqhamuka kwenhlangano lena entsha i-MK Party kufake ingcindezi yabankulu, ngoba siyayibona ukuthi njengoba isekwa yiloyo owayesengumengameli, uvele uthandwa kakhulu kule province yakwabo yaKwaZulu Natal. Ngicabanga ukuthi lokho-ke nako kufaka ingcindezi enkulu kakhulu kwinhlangano ebusayo. Manje Dr Hadebe, njengoba usho ke nawe ukuthi iqembu lelu, ukuqhamuka kweqembu leli lisha iMK, vele nabo sekubafake amanzi emadolweni, ubona ukuthi mhlawumbe ke kulesi stadium iMoses Mabhida sizogcwala phama, noma mhlawumbe hayi uhafu wakhona noma ingxenye isisele ile ikhale kwiMK, ngakho ke kuzobe kungagcwele noma kuzobe kugcwele? Istadium iMoses Mabhida ngisilindele ukuthi sizogcwala phama, ukuze kugcwale nangaphandle, kuze kugcwale namabhishi wonke akhona eThekwini eduze kwe-stadium, kuze kugcwale ngisho idolobha impela, kulindele kuzobe kuyelo lonke iTheku. Engithi siyazi-ke lokho, sibonile indlela abalungiselele ngayo, as njengengasho na before ukuthi i-ANC ine-machinery e-strong ekucampaignini, so siyogcwala i-stadium phama nangaphandle futhi, noma ngathiwa bengaze baphuphumele e-People's Park, nayo ingagcwala ngokunjalo. Lokho okungasho lutho phela, ngoba akubona bonke abantu osuke stadium asuke bezovota noma abasuke bezoyiseka inhlangano. Yebo kona istadium sibalekile ukuthi sigcwale, ngoba i-perception kwi-politics ibaluleke kakhulu, kodwa ayikwazi ukubaluleka idlule ivote uqobo lwalo. Angicabanga kanjalo, kodwa lezokugcwala izogcwala, hayi only stadium, even nangaphandle, even emabhishi izogcwala. Hayi Dr Hadebe, cha, amehlo ke onke nje sesiyobona kusasa ukuthi kuyobe kumi kanjani lapha eMoses Mabhida, nanokuthi imuphi ke umlayezo ozoza ke nayo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje kuseni, sikufisele nje usuku oluhle. Makazo sibili. Umbukeli, lowo bekungudokotela uSakhile Hadebe oqhamuka eminyangweni weyimfundo noma ke weyifundo zezombusazwe eNyuvesi yaKwaZulu Natal. Ubesichazela ngokulindelekile ke uma ngabe iANC seyethula ke umqulu wayo wezethembiso zokhetho enkundleni iMoses Mabhida eThekwini kusasa. Njengamanje ke mbukela, sinje ke qu ngaseyitolo, mangabe sibuya sizobeke sesikuphathele ezinye indaba kanjalo nomculo mnandi. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Ngokumbukeli, singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Ikapteni yeBanyana Banyana uJermaine Seoposinwe ithi libalulekile eli qela lizibekele indawo kwiitumente ezinkulu ukuze lihlale lisenkcochoyini kwelizwekazi Afrika. Kumdlalo ngumlenze wokuqala namhlanje, amagqobokazana asekhaya azaqubisana neTanzania ikumjikelo ke wesithathu ukuzibekela indawo kwi-Olimpiki. IBanyana Banyana ziintshatsheli ezitshilayo zeAfrika. IBanyana Banyana itawube ibuke kuhlungelwe imidlalo yama-Olympic lihlandla lesithathu. Leli qembu lesive ladlala ama-Olympic nga-2012 nanga-2016, kanti liphindze lahlungelwa ukudlala endzebeni yemhlaba nga-2019 eFrance nanga-2023 Australia neNew Zealand. Umgadli Banyana Jermaine Seoposenwe uthi kumcoka ukuthi leli qembu lihlungelwe imiqhudelwano lemikhulu kude lihlale lisetulu kuleli vekade. I think if we're going to stay at the top of Africa, we have to continuously qualify for major tournaments so that we are tested every year. But it's also important for us to get back there. We haven't been there in a while. A lot of players haven't experienced an Olympics. IBanyana ithi nelithemba lokuthi itawenda kahle kumdlalo wayo neleTanzania. Everyone wants to come in and beat us because we won WAFCON. We are regarded as basically the number one team. The rankings might not show that, but we're regarded as the number one team. So it's always so much responsibility, so much pressure. Umdlalo womlendo wesibili utawudlala eMbombela evikini lelitako ngemsombuluko. Kanti uMelissa Brain, umdlali wasetyhini weBlitzbok, uyazinca ngokumela ilizwe lakhe ephumelela ke intshinga neqela lebhola yomnyazi laseRhawutini iJaguars. I won't say I have a few regrets. I really have peace in my heart, in my mind with the decision that I made. I miss coaching netball. That's one thing that I will say. I don't get a lot of time doing rugby now with the seven system that's full time, so I don't get a lot of time coaching. But I've got peace in my heart, so I don't really miss netball. I've done my share to netball and for netball. Since our camp in Cape Town, I think that our focus just on ourselves to do the things that we never done well in Perth. I think just to correct them, tweak a bit there, here and there. But I think the guys are on form, and I think we're looking after each other on the field in attack and in defense. So I think the guys actually come with energy, and they're looking after each other. Sibambe ngazibini mbukeli wekhaya jikelele ngokuba usahleli nathi. Kanti ke kuvumbuke umlo ngethuba ke inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane senza intetho yakhe eyibhekisa kubantu boliphondo. Ngoku ke sinxibelelana ngoZoom nengcali kwezopolitiko unjingalwazi uNtsikelelo Breakfast. Masikubulekise Prof, sikwamkele enkqubeni. Isibusile komsasazi nabaphulaphula. Njengalwazi inkulu baphathiswa iqale yathetha ngomba wempumelelo yabafundi bamatriki. Uyaqonda ukhumbule kaloku into yokubana kusukela ngo-1994 eliphondo beliqhuba kakubi kakhulu. Ndiyakhumbula ngo-1994 ibihamba phaa ko-56% ngokuhamba kweminyaka, kodwa ke sabona umnqa ka-2023 apho sibona abafundi bephumelela ngo-81.42%. Ucinga ukuba le nto athe wabe kanti uyayibalula ngokuphumelela kwebanga likamatriki yinto mhlawumbi funeka siyiqhwabele izandla? Msasazi uraise i-issues eziyi-two at once, but ndizawu-addressa ibenye, which is le. So iyoqala into ebile ye-EFF, so ndizayifaka egarage ke ndiphinde ndiyiphulishe out later on, then ndifocuse on le ke ngoku ye-passing rate. Yes, i-pass rate yalapha enantsikeni e-Eastern Cape iye ya ikwiposition good this year kanye last year, and we applaud ugovernment wethu for loo nto leyo, but ndiqhwabele ndingeqhwabele izandla, because if you look at the unemployment rate ihleli ku-47% apha e-Eastern Cape. If we break her down, 60% of abantu aba-unemployed youth. So it begs the question uba ngaba ezi matriculants eziphuma from ezikolweni ngaba ziyayijoyina na i-labor market? With le percentage high, it means azijoin, so zihlala endlini ezinye. Of course ezinye ziya kwi-universities. So the point is that i-unemployment rate i too much apha e-Eastern Cape. 47%, that is too much, that is too much. And 60% youth. So even though siqhobela izandla lento ka 81%, but isiphinde ngayiqhobela izandla because i-unemployment rate i high grade. Ndiyazibuza into yobana mhlawumbi noba isisombululo ingaba yintoni, kuba njengoba usitsho into yokubana abafundi bayaphumelela baye kwiidyunivesithi, ufumanise ke omnye into yokubana bazawuhamba baye ezidolophini beyofumana amadlelo aluhlaza. Mhlawumbe kunganjani into yokubana kucreatwe imisebenzi ezawunantsika aba balapha ezilalini? Kodwa ke ndiyafuna into yobana sidlule kulo mba, kuba uMabuyane uye wachaphazela nomba wezempilo. Uthi ke xa isitsho into yobana mkhulu umahluko othe wenziwa kweli phondo kwezempilo, ungathini kuloo nto? Okay, Mrs. If I mind, ngicela nje briefly on lento ye education. The problem esinayo, ndingathi, i mismatch of skills. We need to rethink the way esiviewisha ngayo i-education, because we've got a tendency of thinking that i-education yase-university is the only way out of poverty. Abona bona bantu ba-unemployed ngaba bantu bane-degrees zase-university. I'm not saying that masingafundi e-university, but I think we need to explore ezinye ii-avenues, umzekelo kwi-training institutions. I think abantu funeka baconsiderishe i-skills ezi-practical, like electricity, bricklaying, izinto ezi-practical as opposed to izinto ezakwenza uba ngaba ungabikho absorbed by i-labor market. That is just food for thought. Yes, inantsika i-healthcare, msasazi, kungenye ye-challenges ekhoyo, because we have ii-systems eziyi-two. If you are part of i-middle class like wena nam, obviously saba ne-access to i-medical aid. So if we are affected by i-illness, at least afumana i-health care good. But if ungumuntu opoor, sasazi, i-chances are that i-infrastructure ayikho good, kuyi-shortage of staff, i-medication ayikho enough. So zi-challenges. I'm not sure uba ngaba i-healthcare yethu i-up to scratch apha e-Eastern Cape. Ungathi kukho ingxaki even kwiindawo esedolophini, how much more emaphandleni? So kum, I'm not sure uba ngaba into esinokwazi uyiqhobela izandla into ye-healthcare. I mean, sibonile under i-circumstances of COVID-19 i-challenges abantu bebenazo, especially kwiindawo zabantu abapoor, i-shortage of staff, zonke ezo zinto ezo. Ndiyafuna into yobana ke ngoku, kuba phakathi kwezinye izinto uyawube kanti uqhobela izandla ukwakhiwa kwezindlu kunye nezicwangciso sokulwa namatyotyombe kweli phondo. Liqhuba njani eli phondo xa kujonga kulwakhiwo lwezindlu? Senditsho kusekhona abantu abasahlala ematyotyombeni, kusekhona abantwana mhlawumbi abangenazindlu, ii-child-headed households, kusekhona mhlawumbi nezinye. Sike sibone kumakhasi onxibelelwano abantu besitsho bethi kudala simemelela urhulumente, izindlu zethu ziyavuza, ingakumbi ngoku apho sijonga uSouth African Weather Services ekhupha izilumkiso zendudumo zamandla. Ungathi mhlawumbe i-progress yokwakhiwa zezindlu kweli phondo injani? Qala mandi-acknowledge imbali. Sinembali yocalucalulo. I mean, almost wonke umuntu usuka from emaphandleni, even though ehlala edolophini, but ngenxa yofuna amadlelo aluhlaza, abantu bamuva through i-urbanization, and ke ngoku le nto yomuva kwabo yenze uba ngaba ke ngoku kwabakho i-shortage of inantsika izindlu, especially kwindawo ezi-urban centers, like umzekelo apha eGqeberha ise-problem. I know even nase-East London, umzekelo. I'm just citing indawo engathi zi-major because zi-metropolitan municipalities. So i-historical into le, I mean, i-movement yabantu to indawo ezine better opportunities. But enye problem into yoba ngaba kukho enye tendency of abantu banikwe izindlu ngurhulumente, of which you cannot blame ugovernment ke, and then bazithengise to abanye abantu, and then it create a problem. So ngenye, yeah. Kunomba othe ndifuna nje usivulele la garage, kunomba othe a ithi sibe siubeka nje egarage, ndifuna nje uvule kuba phezolo okanye phezolo siye sabona umbutho we-EFF ephazamisa, exwaxwa uzolo lokaMabuyane. Ingaba kugqube ntoni? Sasazi, I think ifuneka senze uphando ke, sibuze umbuzo: ingaba abantu baseMzantsi Afrika Bayayifuna uyibona lento yenziwa yi-EFF isenzeka na xa bebukela i-TV, bebukele i-address. Yes, i-EFF ivotelwe ngabantu, ine-mandate yayo, and the EFF is within its right uprotesta, yenze inantsika, i-raise i-concerns, but ingaba abantu ba in support of la behavior? Because phana, umzekelo, bekukho i-exchange of i-blows. Ingaba xa ndihleli nefamily yam nomntanam, ndiyafuna bona ezaa zinto na? Ingaba abantu bale Afrika bayayisupporta la? Ingaba ayikho indlela yokuraise ezi concerns ze-EFF? Because i-EFF raise izinto ezi-right, not only pha, I mean, even kule nto ibifumene i-sanction for yona, I think last year yayiraise i-concern evalid about the issue yasePhala Phala. But the timing, if uraise i-concern while iparlamente i-under i-spotlight, awu-hold i-country back, because udelaya ngoku i-proceedings, abantu bangakwazi ubukela, because abantu banomdla kwezaa ntetho eziya, noba ngaba ke sometimes azina-substance, but abantu banomdla. So I just think that maybe ikhona enye indlela yokuzi-addressa ezinto ezi. Why i-EFF ingasebenzisi esa strategy yasebenzisayo kwi-expose uMsholozi sango-2016? They employed i-strategy is good. I-EFF ne-DA, they took uMsholozi to i-Constitutional Court, kwaba kwi-ruling that uMsholozi ubreake i-oath of office. Why bengayuzi lo avenue elo hlobo to expose i-weaknesses zakarhulumente? Why beraise izinto xa kuthethwa live and funeka kubekho i-violence? I mean, zii-questions nje endinazo. Hayi, sake sibone, kuba ke isona yona yathi asibacutha off. Mhlambe ekuhambeni kwezinto phambili sizawubona nezinye mhlawumbe i-State of the Provinces Address zenza kanjalo, asazi. Kodwa ke masibambe ngazibini, njengalwazi, ngexesha lakho, ngokuba usihlalutyele ngokuthe kwabe kanti kuyaqhubeka. Enkosi kakhulu, benosuku olumnandi. Lo mbukeli besithetha naye ibingunjingalwazi Ntsikelelo Breakfast, besincokola naye malunga nentetho yobume bephondo eyenziwe yinkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyana. Masiqhubeke, mbukeli, isibhatali matyala, sizawungena kwiyure yethu yesibini yenkqubo.